Ngane zakwethu, angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyaqala ukufika leli kasi, cela wenze okufanele, ucofa subscribe bese ushare le video. Ngane zakwethu, siphumele obala insizwa yakuleli yadlulisa isixwayiso esiphuthumayo laphana kubaba uPhakela Umthakathi, nokuyinsizwa-ke yalaphana kwaNongoma ehola ithimba le-March and March, nokuyila khona ibambisene khona nensizwa yalaphana eNkandla kunguNgizwe Mchunu, bese kube intokazi eshadele laphana kwaZungu uJacinta Ngobese. Ngane zakwethu, ngale nje kokukhuluma kakhulu, ake uyibukele nansi ividiyo ezolandela njengamanje. Ungakhohlwa-ke ukucofoza u-subscribe. Njengoba usumkhulu kangaka-ke Phakela Umthakathi, ungene ey'cathulweni kaShaka zakulingana. Bayakubona lapho usumkhulu ngaphezu kwabo ngoba phela usumkhulu ngaphezu kwabo oMalema la, usumkhulu ngaphezu kwakhe uRamaphosa. Bayakubona ubukhulu bakho and abaneme. Bazohlangana bodwa, bazokwenza konke okusemandleni ukuthi bayakuthola la umncane khona bese beyakubamba. Thina njengesizwe kuzofuneka ukuthi sithandaze sikhulekele ekutheni amathonga nje akini namathonga wonke amaqhawe afa efela lelizwe ukuthi ekusingathe njalo ekwenza uqine ube lo muntu esimbonayo uwuye njengamanje, ungadidiseki, ume nje emagameni akho, ume emagameni akho ungawashintshi. Njengoba umkhulu ngaphezu kwabo, abalele bafuna konke okusemandleni ukuthi bazokubamba kanjani, bazokuthola kuphi la umncane khona. Baphuma umkhankaso, bayacwaninga, benza konke. Kuyimanje sebeyazi ukuthi wena unamali. Bazokwenza konke okusemandleni ukuthi bayasondela kuwe, besondela nalento le wena ongenayo ukuze bezokwazi ukukubamba bekugwinye. Kuzosuka umuntu eze kuwe kanti uthunywe yibo labaya ukuthi akasondele kuwe, eze kuwe engathi uzokweseka, uzokweseka ngalokhu ongenakho, engathi uzogcwalisa la omncane khona ukuze uzoqhubeka nomkhankaso wakho uye phambili, kanti sekuyiplani ukuthi bafuna ukukubamba la omncane khona. Uma ungaqaphile eqolo njengonwabu uzoyithola usungaseyena lo muntu oyena. Bazofika bekuxhase ngemali le vele oyidingayo ukuze umkhankaso uqhubeke phambili futhi ugcine uyinqobile le mpi, vele imali uyayidinga. Bazofuna ukukunikeza-ke imali, bekunike imali kanti abakunikeli ukuthi uqhube umkhankaso kodwa kuphela bakunikela ukuthi ubathembe. Mase bekunikele le mali wayisebenzisa wawubona ukuthi uyaqhubeka umkhankaso wakho uya phambili, bazothi sebebonile ukuthi usuyabathemba bese bekuzela ney'yalo. Bazokuyala ngokuthi uvule iqembu lepolitiki. Bazokutshela ukuthi njengoba usumkhulu kangaka, umkhulu kunabo bonke labaholi abakhona la e-South Africa, okusho ukuthi uma ungavula iqembu lepolitiki, lelo qembu lepolitiki lizodla amahlanga kanti cha, akukho lokho, alikho iqembu lepolitiki elingaphumelela kusekhona leli qembu okuthiwa i-ANC. Ngoba konke no-I_E_C laba i-ANC yonke leya nto. Okusho ukuthi uma ungaqaphile eqolo bazokukheqa, bazokushaya phansi, bazokugwinya. Uzothi uma usumethembile lo muntu bese ekuyala ngokuthi vula iqembu lepolitiki. Mina angimethembi ngisho kwayena uSinqe Semfene lo ohamba naye. Ngiyamazi mina uSinqe Semfene, angimethembi. Angisho ukuthi akathembakele kodwa ngithi mina angimethembi. Udadewethu lo osebenzisana naye futhi uMangobese Zuma, angeke ngize ngimthembe kakhulu ngoba uwumuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukufika umeshele engakuthandi, umncenge eze evume ekuthande. Ethi esekuthandile kuphinde kufike omunye futhi efike ekhulume kahle naye, ephinde futhi evume. Umuntu wesifazane noma bengenjalo bonke kodwa nje abantu besifazane banaleyo nkinga leyo. Bazothi-ke subathembile-ke bese bekuyala ngokuthi-ke vula iqembu lepolitiki, nawe ngempela uwabone amandla akho and ubone ukuthi umkhankaso wakho ngempela uzohamba uye phambili uma ususemandleni, usuphethe amandla. Ngalesi khathi-ke usuthathe leso sinqumo sokuthi uyavula iqembu lepolitiki, bazokuxhasa futhi, bekuxhase ngemali yokubhalisa, bekuxhase ngemali yokuliphusha liye phambili, ukhankase ungenele ukhetho, ubhalise kwa-I_E_C, libhalise iqembu lakho kube semthethweni. Ngalelo langa kobe kuphelile ubudoda kuwe. Ngalelo langa uyobe usuvaliwe umlomo. Ngalelo langa uyobe usuboshiwe izandla, ngalelo langa uyobe usuboshiwe iy'nyawo. Uzobe ungqoloze amehlo nje ubuka. Uzobe usuqashiwe usunomsebenzi lapho ohola khona nyanga zonke kuhulumeni. Uyazi-ke nawe ukuthi la okusetshenzwa khona kunomthetho wakhona. Waqala wayongena lapha ephalamende, bonke abantu abangena ephalamende bangena bephusha izisu phambili. Kungena izisu zabo kuqala lapha phakathi emnyango wasephalamende. Befike begcwalise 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 lokhu abakugcwalisayo, bephinde bephume bephushe zona izisu zabo beyongena nazo ey'nganeni zabo kuqala. Befike bokhipha konke abakudle ngaphakathi laphaya. Abantu ekade bebaseka basuke sebesele ngemuva, sekungasakhulunywa indaba yabo. Ingakho-ke ngithi mhla bakuthatha bakufaka ephalamende, bakuthatha bakukhandisa iqembu lakho lepolitiki, uyobe uphelelwe ubudoda ngalelo langa, ubudoda kube kuyobe kuphelile finish. Yonke into oyoyikhuluma ngomlomo wakho kusuka ngalelo langa uzobe ungasakhulumi njengendoda yase-South Africa, uzobe usukhuluma njengomholi weqembu elithile. Umholi weqembu elithile yonke into ayikhulumayo usuke esekhuluma ipolitiki. Labayana bazobe bekuxhasile ukuthi ulivule lelo qembu labo, lelo qembu lelo, ibona abazobe sebekukhuza bethi asikhulumi-ke kanje la. Uzobe ungasakwazi ukuya lapho othanda ukuya khona, uzobe ungasakhulumi noma yini othanda ukuyikhuluma, uzobe ungasenzi noma yini othanda ukuyenza ngenxa yokuthi uzobe ungaseyena lo Phakelumthakathi owuyena, uzobe usuwumholi weqembu lepolitiki. Yonke into ozobe usuyikhuluma izobe isihlaziywa kuthiwa umholi weqembu elithile uthe, ukuze kuzozwakala kabi kulaba ya abalixhasile iqembu lakho lepolitiki bese bebuya bezokhuluma nawe bethi asikhulumi kanje la. Uzobe usunomthetho lapha ngaphakathi ephalamende, uzofika etafuleni elibeka umthetho obhedayo owaziyo njengamanje ukuthi uyabheda, kodwa uma uke wangena lapha ngaphakathi uzofika uwuthobele loya mthetho loya ngoba uzobe usuqashiwe, uzobe usuyisisebenzi sabantu samadoda athile. Ngalesi khathi wena uthi ungenela ukuthi uyothatha amandla lapha, awekho amandla ozofike uwathathe lapho. Kwalelo qembu lakho lepolitiki ongabe usulikhandile kuyoba iqembu eliyoba namandlanyana njengawo njengabo amaqembunyana lawa o-E_F_F akaqhamuka kwangazuthi izinto ey'philayo. Emva kwesikhashana ungasho nje ukuthi kuphi manje, akuseyiso ngisho isiphaza sekuyitafula nje elidayisa amakinati neshephisi. Nawe-ke mhla walivuma lelo nakhuzana, qapha nje eqolo ekutheni bonke abantu abasondele eduze kwakho uyalibheka uxhaso abaxhasa ngalo bengakufaki ogibeni ngoba lolo xhaso lungeza kanti akusilona uxhaso umlomo wengwenya ukhamisile uthe make wangena phakathi bayavala kuphele ngawe.